There is no. Yeah, lithi I have no. I have no other God but you. I have no other God but you. I have no other God but you. You have done. You have done what no man has done. And you will do. You will do what no man can do. You have done. You have done what no man has done. You will do. You will do what no man can do. Matthew 14, Matthew 4 verses 18. And Jesus, walking by the Sea of Galilee, saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishermen. Verses, the next verse. 19. And he said unto them, Follow me, and I will make you fishers of men. And they straightway left their nets and followed him. 21. And going on from there, he saw other two brethren, James the son of Zebedee and John his brother, in a ship with Zebedee their father, mending their nets, and he called them. And they immediately left the ship and their father and followed him. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those which were possessed with devils, and those which were lunatic, and those that had the palsy, and he healed them. 25. And there followed him great multitudes of people. Message yami yanamhlanje this morning. It's your capacity is magnified in Christ. Your capacity is magnified in Christ. Praise the Lord. This is my foundational scripture. Amen. In the book of Matthew, la sifunda, we find uJesu walking in the streets of Galilee, and he sees two guys who were brothers. He calls them. These guys were fishermen, right? Baba abadobi bo fish. So already these guys babesemsebenzini wabo, right? Their capacity was that. Amen. Uma uJesu esebabona, uthi uJesu kubona, number 1, follow me. Yes, I see that you guys are fishermen, and I see that you are busy there with your fish, but I need you to follow me. Number 2, bese ethi uJesu, and I will, which is important. And I will. Ekungilandeleni kwenu ngizonenza. Number 3, ngizonenza fishers of men. Uma ngihlukanisa lonto, uthi follow me and I will, meaning him, Jesus will make you, number 3, fishers of men. 4 things in that line. Amen. Your capacity is magnified in Christ. When uKristu efika in the lives of these brothers, and also nalaba bafana baZebedee, when he came into their lives, they had a capacity vele, babe nawo. Amandla babenayo, i-ability ethize yokudoba fish. They had something, right? But uJesu mefika, he did not come to change them from what they had already had, but he came to magnify, ukwenza kube khulu abevele sebenakho. Remember uJesu, these guys were fishers of fish, babadobi bo-fish, but uJesu came to magnify i-fishering yabo to be fishers of men, because akuphelele ukudoba o-fish kuphela, but you need also to add people in your fishing. Your capacity is magnified in Christ. Now, the first thing that one has to do ukuze capacity yakhe iyandiswe is for you to follow Christ. That is why at the end of services we say, if you're here, if you never received Jesus Christ as your Lord and Savior, come in front and receive His salvation. It starts there. Praise the Lord. Because ukulandela uKristu kubiza ukuthi vuma ukuthi uyinkosi, uyumsindisi phezu kwempilo yakho. And I like le part uJesu athi, "And I will." Ukulungiswa, bazalwane, nokwenziwa akuncikile kimi. Kuncike kuye. But la ekufanele ngiplay khona irole yami is to allow Christ to make me. Uma ufunda le story salaba, the Bible says immediately they left their nets. They did not take long ukwenza into uJesu aba-instructe kuyona. When Jesus said, "Follow me and I will make you fishers of men," the Bible says immediately they left. Because empilweni kuyadinga ukuthi uma usulandela uKristu kunezinto afuna kuyishiye. Because they are not going to benefit you for where you are going. They are not going to add anything in your life for where you are going. They are not going to make your life better to where you are going. Bazalwane, when we were without Christ, our lives without Christ were not like this. Angikhulumi la, bazalwane, nge-material things. No. Ngikhuluma ngawe ubuqu bakho, your character, your personality. You were not like this. Wena ubuya inkunzana umaphula umane uthiwa yini umaphuma silwe. But wafika kuKristu, uNkulunkulu wakumbamba, mzalwane wami. Usukwazi ukuthi wena sengibashiyele enkosini. Kanti qala wawuyivala uthi nje angeze ngibhedele mina nomunye umuntu wesifazane. But Christ, because you followed Christ, Christ has made you. And you have allowed Christ ukuthi akwenze. Kuyazwakala, bazalwane? It is not on you ukuthi uyibambelele ngesandla insindiso yakho, but it's for Christ to make you live this salvation. That is why, bazalwane, uNkulunkulu akanendaba, angasho ukuthi akanendaba. But uJesu did not come for those who are well, who are holy, who are good, who have no sin. He did not come for those who are good and righteous. He came for those who were lost, lost in their ways of life. He came for those who were drunkards. He came for those who were prostitutes. He came for those who were liars. He came for those who were gossipers. He came for those who were thieves. He came for those who were killers. He came for those esithi thina uma sesingcwele abafanelekile. Because ukulungisa kwabo, it's not on them, it's on Christ. It is Christ who makes us. It's Christ who makes us. That is why ku-wrong uma umzalwane uzojaja abantu, bajaje ngokuthi bafela kangakanani, because it's not on you, it's on Christ. Praise the Lord. "And I will." It's a promise. Ngizokwenza. He's promising you that he will make you. Believe the word of God. Believe God when he says what he says in his word. Because uNkulunkulu has all the capacity, has all the knowledge, has all the wisdom, has all the ways to make you the best version of yourself. "And I will make you fishers of men." Kune verse in the Bible that says, though your beginning was small, though your beginning was small, though your ideas were small, though your capacity was small, but But uNkulunkulu will magnify your capacity kuye, ukuze whenever you stand la uyoma khona ngelinye ilanga, ume with boldness ukuthi nene ngiyamazi uKristu, wangithatha la ngingelutho, but he has lifted me up, he has raised me up. Now I'm sitting with kings and queens, and I will make you fishers of men. I like i-verse because uJesu akafikanga, bazalwane, wabashintsha from the careers that they have already done. Yikho in the business world, uma khulunywa in terms of whatever business that you want to do, they first ask you, "What are you passionate about? What's your talent?" Because ngiyakholelwa mina, bazalwane, ukuthi lento oyithandayo ungakabi namali, lento yenzayo ungakayifundeli, it's the very thing that God has placed for you, and it's the very thing that will take your life to the next level. But what do we find thina as people? Because we don't do a checking of ourselves, we don't spend time with ourselves, siyithole ukuthi konje mina ngunjani, ngupende onjani, sihambe sinqubuzeka everywhere, because lezi zinto, as they just come naturally, we dismiss them and we want something new. He made them fishers of men. He did not change the wheel for them, he just magnified their capacity. Let's go to the book of Jeremiah, Jeremiah chapter 1. It's a non-scripture. Jeremiah chapter 1, verses 4. Are we there? Then the word of the Lord came unto me, saying, this is Jeremiah speaking, "Before I formed thee in the belly, I knew thee. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Before you were formed in the body, in the belly, I knew you." Jesus knew that these guys will be fishers of men before they met him. Praise the Lord. Now, nansi ke i-response uJeremiah anikeza uNkulunkulu uma uNkulunkulu ekhuluma into ekanje. Because sijwayele, bazalwane, ukufana noJeremiah abanye bethu, ukuthi uNkulunkulu akutshele ukuthi you are well able, bese wena uzoyibuka wena uthi angikwazi ukwenza. Uthi uJeremiah in verses 5, "Then said I, 'O Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child.'" Lithini verse lokuqala? "Before you were formed in the womb of your mother, I knew you. I sanctified you. I ordained you to be a prophet." Lento esho uJeremiah in verses 5 has no bearings to God. Because why ngeke uNkulunkulu amtshele ukuthi ngangikwazi ukuba uNkulunkulu ubengazi ukuthi uJeremiah ayuyingane akwazi ukukhuluma? But we always find excuses as to not follow instruction uNkulunkulu asinikeze yona. Because we think we are not well able. Anginawo amandla, angimuhle enough, angihlakaniphile enough, anginama connections enough, angikholwa kakhulu, angikwazi ukuthandaza, angikaze ngifaste. Kanti uNkulunkulu vele usekazi vele ukuthi inkonzana unjalo vele. Nothing surprises God about you. Nothing. He just needs you to do what? Follow him and allow him to make you whatever that he has called you for. Because whatever that God has planted in you, he will magnify it for his glory. Verses 6 of Jeremiah. Oh, this was verses, right, 6. Verses 7. But the Lord said unto him, "Say not, 'I am a child.'" Musa ukusho ukuthi uyingane. Because angishongo kokuqala ngithe mangikhuluma nawe ngithi mina, "Jeremiah, I know that you're a child. Musa ukungitshela ukuthi uyingane, musa ukuthi uyingane." Angivele mina from the beginning angishongo ukuthi, "Jeremiah, I know that you're a child. By the way, before I formed you in your mother's womb, I knew you." Kuyazwakala, bazalwane? Say not that you're a child or I am a youth, another version. For you shall go to all to whom I send you. Very important. For you will go to those I send you to. It's not about you and your strength and your abilities and your wisdom. It's about you relying on Christ. Because uNkulunkulu uyazi la ekholela khona, ekulidela khona. Kuyazwakala, bazalwane? We have such songs that we sing. Athi Where he leads me, I will follow. But endleleni yethu yokuphila, we forget ukulipracticalize that verse. "And I, whom I send you, and whatever I command you, you shall speak." Engikutshela kona ukukhuluma. Praise the Lord. Let's continue. Do not be afraid of their faces. Abantu vele bayasabisa. Ufana nomzalwane umezoma la front, they can tell you. Xapha izisu. Makuzoma la phambili. Ayi bazalwane, akulula. Bayasho futhi after ukuthi, "Hey, iyashisa le ndawo." Praise the Lord. But the Bible is saying, do not be afraid of their faces. Do not be afraid of the audience. Do not be afraid of how they will look at you. Because it's not about them, it's about me, your God. I am doing something new in you. Allow me to do something new in you. Musa ukusaba usaba abantu, because at the end of the day, the very people that you are fearing are not going to help you in the journey that engikuyisela kuyona. For I am with you to deliver you, says the Lord. Ngoba nginawe to deliver you. Follow me, and I will make you fishers of men. Your capacity is magnified in Christ. If ubuka impilo kaJeremiah, we use that verse, silibeke kube lethe personalize ukuthi God knew me before I was formed in my mother's womb. UNkulunkulu wangingcwelisa, wangisanctifya, wangiordaina. Then bese ngithi mina ke to a prophet, he ordained uJeremiah to be a prophet, but God has ordained me for something. Then bese ngi-insert whatever God has ordained me for. But indaba isekutheni wayengazi. Praise the Lord. Now, Jeremiah, after hearing this, he did whatever God instructed him to do. But I want us to go back a bit. Mhlawumbe let's open to this book. Book of Psalms, chapter 119, verses 133. I'm closing now in the next 5 minutes. Psalms 119, verses 133. Direct my steps by your word, and let no iniquity have dominion over me. Direct my steps. Bani? By your word. Direct my steps by your word. You follow Christ and you pray, "Nkosi, direct my steps ngezwi lakho." Which word? The word that you spoke in the beginning. Because indlela engiyihambayo or indlela engizoyihamba, angihanjiswa ngoba ngiyihambela yona, but ngiyihambisa because you have called me to follow you. Direct my steps by your word. That is what you say. Uma ungazi, you are afraid. This is what you declare. Lord, I thank you that my steps are ordered by the Lord. Angihambi ngidwenguza ngathi angazi ukuthi ngiyaphi. But my steps are ordered by the Lord. Let's go to another verse in the book of Psalms 16, verse 8. Psalm 16, verses 8. Uthi, I have set the Lord always before me. Kunenye version ethi, then I see the Lord always before me. I have set the Lord always before me because he is at my right hand, I shall not be moved. I have set the Lord always before me. That means laba lo muntu lo uDavide, anything akufanele ayenze or decide upon, uNkulunkulu became number 1. Yabona lento yethu bazalwane ke siyenze yokuthi uvuke ekseni and uvuke ngathi ujaha isiteshi isitimela and you don't acknowledge God uma uvuke ekseni. You don't even say, "Thank you, Holy Spirit, that I'm alive. Thank you, Holy Spirit, that I'm well. Thank you, Holy Spirit, that my body is still intact with my spirit and soul." Usuyongena. Kuphinde kuqhubeke futhi ku the decision that you make. You don't include God. uNkulunkulu uqhamuka ekugcineni. But uDavid la usifundisa ukuthi I set the Lord. Or I have set the Lord always before me. Njalo if there is anything engizoyenza, if kunohambo engizolihamba, uNkulunkulu is the first person that I speak to. So that he would direct my path. Kuyazwakala bazalwane. Kuyasiza, bazalwane, ukufunda ukumthemba uNkulunkulu, because kwizinto esingene kuzona, bazalwane, it is not because uNkulunkulu usingenise yena, it's because thina abantu sidecidile ukungena, sase simbeke ekugcineni, sathi uma sesingenile sasha, bese sithi, "Where were you, Lord?" Kanti ukube from the beginning sithe before singena sathi, "Nkosi, order our steps in the decision that I'm going to make, in the route that I'm going to take, in the people that I'm going to meet, la ngisebenza, wherever. Nkosi, let me see you before everyone else." Ukubona abantu, abanye abantu betestify, athi umuntu, "As I was driving, I heard a voice speaking to me ukuthi, 'Don't turn on your left, turn on your right.'" Uthi umesezwa after, athi umuntu, "Hey, uNkulunkulu wangisindisa. Ukube ngahamba ngo-right, ngamthe u-left noma u-right, ukube ngahamba ngo-left loyo noma u-right engahamba ngakho, ngabe ngayithola mhlawumbe in a situation esingekho right, but kwangisiza ukumlalela umoya kaNkulunkulu because wangihlenga." Yazi, even ezinto ey'ncane, indaba ye-traffic, ukuthi uNkulunkulu will speak to you, the Spirit will speak to you ukuthi musu ukuhamba ngaleya route, ngoba leya route ine-traffic, bese uba late emsebenzini. Kanti kubalulekile ukuthi ufike early emsebenzini, because if ufika late, nkunzana ujwayele ufika late emsebenzini. If you fika late this time, this Monday ufika late, you'll be dismissed. Then uNkulunkulu athi kuwena, musu ukuhamba ngale route oyijwayele, hamba ngale enye route, usheshe ufike emsebenzini, because uma ngase ufike late, you would not know yini into ekubekele ngale. Now, if you don't order your steps according to God, now if you don't set yourself before the Lord, izinto zakho, uzoyithola uphele lo msebenzi. Uthi hawu, le msebenzini ba unfair. Kanti indaba nje, mzalwane wami, you did not see the Lord before you. It is never in vain to follow Christ. It's not in vain ukulandela uKristu. You know ukuthi thina abantu sithanda kakhulu umuntu, physical person, ukumlalela than the Holy Spirit. Because the Holy Spirit is unseen. The Holy Spirit is here in us. And that voice that speaks to you awulaleli, kodwa uzongilalela mina mngani wakho uma ngikutshela ukuthi lento iyabheda noma lento right. Leyo nto, bazalwane, indirectly we are saying to God, "I don't trust you. I don't trust you. You have said I must follow me, I must follow you, and that will make me. But I don't trust you that you will do what you've said." Umhlaba lade sucula uthi nene, you have done what no man has done, and you will do what no man can do. For there is no other God but him. If, bazalwane, sifunda ukumthemba uNkulunkulu, sifunda ukuncika kuye. In the book of Proverbs, let's go there. Book of Proverbs 3 verses 5. It's trust in the Lord. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Musukuncika kokwakho ukuqonda. Bazalwane, ingqondo zethu zizosithatha sisibeke endaweni wrong. But we are being taught, trust in the Lord with all of your heart. Your capacity is magnified in Christ. Your capacity will be magnified in Christ if wenza lento le yokumlandela. Saying in closing, when you read the story of the fisher of men, the first one and the second ones, abalandela uJesu, iBhayibheli lithi immediately, immediately, immediately. Ababuzanga ipasi nespecial. Ababuzanga ukuthi uma ngishiya amanethi kuyoba yini ngami. Ababuzanga ukuthi ngikulandela uyaphi. But bamlandela, bashiya, bamlandela. Laba abanye ke, the latter part, laba abanye ingane zaZebedee, the Bible even said they left their father. Balandela uJesu. uJesu ababeqala ukumbona. Kodwa ngekukhuluma kwakhe ethi ngilandeleni, something within them yathi yebo Nkosi. Praise the Lord. And immediately they followed him. And when you read the life of the apostles or the disciples of Jesu, impilo zabo bazane, yes, they encountered challenges and trials in their journeys when Christ left. And even uChrist esakhona, bembuka uChrist ehlukumezeka. But impilo zabo were in a better place than they were when they were fishers of fish. What they did, they trusted God. They trusted him enough fully ukuthi angeke azasidukise. Can you imagine uma kuthiwa uAbraham ngesikhathi uNkulunkulu ethi shiya kwasana, wangamthemba uNkulunkulu, ngabe today uAbraham asimazi as the father of many nations? Kuyabiza, mzalwane wami, ukuthi in many situations shiya kwasani and follow him. Unganciki kokwakho ukuqonda, unganciki kokwakho your own understanding, your own knowledge, your own wisdom, your own intelligence, but follow Christ and allow Christ ukuthi akwenze, for it is for your benefit. There is no one, even David says in the book of Psalms ukuthi ngangimncane, manje sengimdala, angikaze ngimbone olungileyo eshiwe yedwa. There is never a time where you will feel as if you are alone. Yes, the situations might make you believe wedwa. The situations, yes, when things are not going your way, ufuna umsebenzi, u-apply, awutholi, uqala ibhizinisi lakho aliqaleki, abantu bayakhuluma left and right, akekho umuntu acknowledge noku-appreciate-ayo, kumuncu, kukho ukudla ekhaya kubad, you have no friends, no relationships. Vele isimo bese sekutshela ukuthi lalela, wedwa mfethu, bese lithi isiNgisi, "A man for himself, every man for himself." Uze nawe uzokholwa ukuthi ya, when friends are few, when days abani, when days are dark, friends are few. Uze uyikholwe leyo nto le, ayinjalo leyo nto. Kuyazwakala, bazalwane? When days are dark, Christ is with you. We are never, never, never alone. Into edingakalayo, mzalwane wami, follow Christ, follow his teachings, follow the preachings, follow his word. Abafundi bakhe, lithi iBhayibheli, uJesu taught in the synagogues, he preached in the synagogues. What Jesus was preaching and teaching, abafundi were listening to him, grabbing all the information that he was sharing to them. Befunda izinto uKristu akhuluma ngazo, athi, "Blessed is the man, blessed is the man, blessed is the man, blessed is the man, blessed is the man." Praise the Lord. So kwathi noma sekufika isikhathi ukuthi bavele, umgogodla wabo wawusugcwele. As you follow Christ, allow Christ to teach you. We are not wiser than God. We can never be wiser than God. Noma kuthiwa uthanda ngakanani, noma ungasiqiqibula isiNgisi nesiZulu nelanguage yakho, ushaye big bombastic words, sasiwabiza kanjalo in primary or high school, ushaye big bombastic words esesingisini, ungashayo the, whether, it does not matter. Are you hearing, bazalwane? Follow Christ. Whatever that God has given you, he will magnify it. Whatever that God has given you, uzoyandisa. Whatever that God has planted in you, uzoyandisa. Indaba nje, follow Christ and allow him to make you the best version of yourself. Praise the Lord. I have no other God but you. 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 This song is a declaration unto you. Ucule uqonda. Ucule udeclare. There is no other God apart from him. Uye izolo, uye namuhla, uye nakusasa, uyingunaphakade. He is the God who has never failed anyone. Bazalwane bam, it is us who leave him. It is us who shun against him. It is us, bazalwane, esukayo endaweni yethu soyifunela eyethu imphongolo. Ithina. But yena, he remains God. Thank you, Lord. He remains faithful unto us. Even when we are faithless, he remains faithful. That is why, bazalwane, kubalulekile ukuthi noma kuthiwa usushayeke ngakanani, iza in the house of the Lord dragging yourself. Because uyazi ukuthi ukuphila kwakho is in him. We have no other God. Singayaphi? Singayaphi? Uma kuthiwa siyasuka kuya, singayaphi? Ngoba ukuphila kwethu konke kukuye. In everything, acknowledge God. Please don't have a mindset ukuthi you are well able, you can do it, you are intelligent. Kunjani? Yes, it is God, it is God, and it is God, and it is God, it is God, and Him alone is worthy of the glory and honor. I have no other God. He has done so much for me that no man has ever done. And He is doing things that no man will ever do for me. I have no other God. I have no other God but you. I have no other God but you. Come on, sing it with believing. I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man has done. You have done what no man can do. Come on, awuhlabelele lo mhlabelele ukukholwa. You have done what no man has done. You can do, You can do what no man can do. I have no, angifuna ozongihlabela ozongiworshipela. I have no other God but you. Baba Khaphuso ozokuculela.